Manas, ufike nini la? Manje ngisanda kufika. Ngabe uMonica lokubizela uthi uze la? Cha. Anginaso isiqiniseko. Ngithe ake ngifike. Ngiyajabula. Yazi phela bengingekho kahle emoyeni. Ngoba phela ubedwa lana sonke lesi sikhathi. Ngabe manje usenjani? Ukhale waze walala. Yazi nasecingweni bezwakala nje ukuthi akekho kahle. Uthuke kakhulu. Ukhathazekile nje uthi kuzowenzakalani. Hayi khuleka ngiyaqondisisa mina. Ukuthi nje lo budide ngibakha benzani? Vikrant. Sengiyahamba. Hayibo, uhamba ngalesikhathi? Empeleni ugogo bengafuni ngize. Hayi cha ngiyaqondisisa. Kodwa manje sekuhlwile. Vele uhambe kusasa. Hayi kulungile Manasi. Wena nje ungakhathazeki kakhulu. Futhi nje umndeni wami angeke ukuvumele ukuthi uhamba ngalesikhathi. Yazi phela noMonica uyamdinga nje umuntu ozomsiza abe la eduze kwakhe. Wena uzokwazi ukumelana nakho konke lokho. Angithi phela manje nakho usulana. Vikrant. Uzama ngakho konke ukunakekela usisi. Futhi angazi ukuthi ngingenza njani nje kulesi simo nje. Kodwa uma udinga usizo lwami ngizokusiza mina. Futhi ngiyakuthembisa ukuthi ngizohlezi ngikhona uma udinga usizo. Hey Bhabhadi. Wenzani la? Ubhizi uchelela izitshalo la. Ayibo awubonini ukuthi ngenzani? Yini izimbali leza zikutshela ukuthi ngenzani? Zitheni malume nanu asithandi phela gcina ugogo ukuthi asichelele. Ngitshele phela ukuthi zikutsheleni. Uyabona umakoti wethu kade ngimbuka nje. Ngimqaphela nje. Vila voco leli. Akafuni ukwenza lutho. Kufanele uzame ukuthi umtshele impela nje. Sisi. Lalela. Isekuseni manje. Besacela senze yonke imisebenzi asendlini. Awukahle. Manje ke noma ngihleli sekuyinkinga kuwena. Ngeke yenze wena. Akukho kanjalo. Akukho nje right uma uhleli kanjena sisi. Lalela. Uyakhumbula ukuthi ugogo wayesitshela ukuthi njalo kumele senze imisebenzi asendlini. Kanjalo. Wazake. Angenzi lutho nje mina namhlanje. Futhi uyazika ngithi usangiyena umuntu okhuthele. Futhi nje mina abantu bala ekhaya basho ukuthi angisebenze. Bayangenzela bona nje yonke into. Manje kuphika inkinga yakho. Ngikutshela ke futhi Manasi. Ukuza kwalengana ngeke phela kube inkinga kumina. And futhi ke iyabona konke lokho. Yonke ke lonto sivumelene mina noVikrant. Uyangizwa ngithi? Ilona lemali kufanelayo ke nje lolu Monica. Hawu gogo. Hlala. Le ndlela okhuluma ngayo nje iyona ndlela ekufanele nje mntanami. Yiyo. Mina bengithi nje sobabili noManasi sekufanele sisukume siqala ukusebenza. Ilokho besikhuluma ngakho gogo. Le nkulumo yakho yasehhovisi mntanami kufanele ngempela. Manje ubuthini mayelana nedili? Buka. Angeke mina ngize ngikuvumele wenze nje umsebenzi. Uyangizwa ke? Awungitshela ukuthize.
wawusebenza kambe ngaphambi kokuthi ushade? Ahawu. Yebo gogo. Futhi ngangeve nje ngikuthokozela. Ngiwumuntu okhuthele mina. Ngempela. Sekujwayelekile ngempela kulezi insuku. Awuphela sina ngezikhathi zethu kwangekho njena. Hawu kodwa wena ngempela usuthola iziqu bakithi kodwa manje uzoyisebenzisa kanjani? Isiphi ngempela isidingo sokuhlala ekhaya usuku lonke? Awenza ukuthize nje awuyilolonge ngalokho nje uzohlala uphila. Futhi ke nje ngalokho angeke ulokhu nje uqiqa ibhedlela. Uke nje wazama ukuyinakekela kodwa. Hawu gogo. Mina bengijima phela. Ngingakashadi. Mina bengijima nje ngingakoshadi. Awubheke nje isisu sakho singakanani manje. Mina ngizokunika amakhamba athize ukuthi ukwazi wehlise lesisu sakho. Woke nje uphuze nje amanzi ashisayo uyabona nje. Umese kuthatha ithawula uculise emanzini ashisayo ulihlikihle phela la iswini sakho. Ulicindezele nje yabona. Oh, kulungile. Ngizokwenza gogo. Hayi mina ngizokukhombisa. Umeke nje wabona kanye awuphela ngeke usakhohlwa wena. Hayi phela wena uzokwenza ngesikhathi sakho uyabona nje wena. Wemanasi lalela. Ongifakela ithawula emanzini bese uyalikhama phela bese uliletha la. Kumele ngikwenze manje gogo. Awuyebo mina ngizokukhombisa nje. Mese ke wena uyakwenza ngesikhathi osithandayo ke nanoma inini masuthanda. Uyaliletha ithawula ngithi. Namanzi ashisayo. Wemanasi, ngisacela uzelana bandla. Gogo, u-Auntie Githa uyangibiza. Ngizobona ukuthi ngenzani. Mama Nasi. Ngizohamba nawe khona ngizokulekelela. Ngizokusiza nje ngemsebenzi yasendlini yabona. Kodwa phela kungani nizohamba nobabili? Awuthi ngenze lento phela ngiqede. Wemanasi, Auntie ngiyeza. Ngizoqhubeka mina. Yebo. Gogo, ngiyacela bandla ukuyosiza u-Angitha ngemsebenzi ala endlini. Mina nawe sobuye siqhubeke. Ayi anginankinga nje wena ungahamba ungakhohlwe ngikushilo. Futhi ke ukhumbule mayelana nomsebenzi. Oh, kulungile. Asambe. Oh, Sengihembe. Yindaba Auntie? Yindaba. iPrawn Kitty. Ini? iPrawn Kitty. Wow, into emnandi. Nangenzela uMonica phela. Kuhleke. Ingakho phela ngikubizile. Uyayithanda ngithi? Yebo, uyayithanda. Kahle Manasi. uMonica nje belokhu ekhalela izinto ezibabayi. Ngikutshelila ngithi. Unokungisolisa nje. Hayi akukho njalo Auntie. Manje inyawo zakhe sezehlile ukuvuvukala. Mhlasimbe yebo. Kodwa phela makuwukuthi izijulukiswe umcimbi fanele ngabe sezehlile phela emva kweinsuku ezimbili. Ingakho phela ngibuza. Kodwa phela uMonica akazange la izansi. Ingakho nje ngicabanga ukuthi mhlawumbe inyawo zakhe zibhlungu. Wemanasi lalela. Yazi nje mina nginalomuza ukuthi mhlawumbe inyawo zakhe okunye okuhlukile. Ingabe uke wambuza? Cha Auntie. Awu kahle Manasi. Yazi phela mina bese ngihlelile ukuthi uAlkham ebuya somtshela. Kodwa Auntie, ayikho nje into kanjalo. Wena wazi lutho. Ngisho ukuthi lokho engikushoyo wena nje angeke nje wakuqonda nje sisi. Mina nje ngiyayazi into engikhuluma ngayo. Manje Manasi asiyenzeni sengiqedile nami nje ukugaya lana. Kumele ufunda ngithi ungamoshi isikhathi sakho la ngizokwenza. Cha Auntie, kuzophela khona manje. Aya nginankinga ungahamba. Ugogo uyithatha serious le ndaba. Futhi no-Auntie Githa sekukhona insolo nje anazo. Uma nje u-Auntie Alka efika, usisi uzoba senkingeni. Kuzomela ngitshele uVikrant.
Hello, Hello, ngabo Vikrant ukhona? ngikhuluma noba? Imini uManasi. Oh. Oh, Manasi. Oh. Ngiwabonile ama miss calls. Yini kubalekile? Yebo. Oh, ima kancane. Vikrant. Manasi. Yebo Manasi. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngikuphazamise usesibhedlela. Hayi cha, kulungile. Khuluma. Vikrant bengifuna ukukhuluma ngogogo noGitha beno auntie. Kubalekile kakhulu. Indaba. Wazi Well, uzobona into ithi- khona nawe nje uzoqonda lento. Sorry, ngizobuye ngikufonele. Okay. Manasi. Awumqale ekhanda nje umbuke uye enyaweni. Ubuke nje ukuthi umqemane onjani. Useganela ekhaya iminyaka eyishumi ngiyakutshela. Iyishumi angithi. Yebo kunjalo. Awumbheke nje ukuthi uyisiputuputu esinjani. Nalo wakini phela fana ngabunjeni. Ayibo ma. Kwenzakalani? Hayi cha, bengilokho phela ngitshela uMonica. Ukuthi angalokho phela ehleli nje engenzi lutho. Ukuthi anyakaze nje atatazele nje. Ukuze phela naye ezohlala nje umqemane uyabona. Uyabona phela mengayinakekela manje nje. Umzimba wakho uyohlala umqemane. Empeleni nathi nje kukhona sifuna ukukusho. Ngoba ke manje vele usuvele wakhuluma ngakho. Empeleni bengifuna ukusho Khuluma. akumele ngabe wenza konke lokho. Usho ukuthini? Kungani kumele ngakwenzi? Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.